Ulwasemakhosini ngiyanibingelela ingane zakwethu. Into ebengiyifisa yile ukuthi ake sisho lokhu. Uma ngane zakwethu usastakhe ezambathweni ezizodwa sekuze kwaphela iminyaka ngeminyaka, more than 5 years kuyale. Yazi ukuthi impilo yakho isastakhe ndawonye, khona igiya ongalishintshile, khona la usuke ungafike khona, khona la usuke ungajule khona kukamoya. Ngikhulumiswa yini le nto? Kukhona into engifuna ukuthi umuntu osuke ngokamoya, ngikhuluma nabantu bakamoya la, ngikhulumi nomuntu osuke esayihlalele nje nosuke engazi ukuthi lidumephi lisukaphi liyaphi. Kodwa ngikhuluma ngomuntu osuke esebenza abantu, ngikhuluma ngomuntu osuke ehleli emoyeni. So ngane zakwethu, please make sure that you subscribe and share i-video. Uzazi ukuthi Nkosi yami nawe uma unethemba lokufika emakhosini bese uyasondela. Inamba kusaseyiyo 0728871995. Mkhulu Makhosi lo. Into esiyifisayo-ke ngane zakwethu, umuntu kusayiwa nje eguqweni, saphuma sihamba siyosebenza senza konke. Wabale sobaba isiguqo bese sibona ukuthi umuntu uyiwaphi. Ake uzibheke ngane zakwethu, uyibheke kakhulu. Uyibheke ukuthi yini le ekuvimbayo, ngoba uma ngabe uhamba kahle kukamoya ezimeni ey'ningi usuke ubhekane ngazo, kancane ukuthi uthole ukuthi kunejazi ekuthile okuthiwa liphindaphinde ulivuselele futhi after iminyaka uphinde ulivuselele, ngoba lisuke linesizathu esithize empilweni yakho esinqala futhi, hhayi noma isiphi. So ngiyacela ukuthi abantu ake bezazi bebheke, kukhona ukuthi unikezwe ijazi, unikezwe kanti kufanele ngempela kube yinto ezokukhulula emaketangweni, kube yinto ethola ukuthi izovula iminyango evalekile. Bambeke lapho. Mkhulu wasemakhosini, indaba sixoxa ngofakazi 0728871995. Awuzibheke umephi ngokukamoya njengamanje la ukhona, ukuze ukhuphukele phambili, uhambe bese sekubona uba ngonqumayo ngelinye lamalanga. Kungenzeka ukuthi uwena oyibambezele nje kakhulu, kungenzeka ukuthi khona iy'nkinga ongakakwazi ukuthi uzenze. So-ke jula kakhulu, uye phansi, ufake igeja phansi emoyeni, bese-ke ubuya nempendulo maqedane bese uyenza. Ngiyathokoza ndawonye mntakwethu, mkhulu wasemakhosini. Mathule ngathi akabona umoya ovuma uzokuthanda kwawo. Amen.